Siyabingelela, ubingelela baba udokotela bawesizwe babujabulele umfana omuhle njengekhehla lomlungu lona ungumzukulu wamancikisi ngenyanga ngumelaphi wendabuko ngisebenzela ebhilidini esithi Nedbank House Building uMulbala sisemgaqweni kuthiwa Queen Street and Albert Street. Bakithi, believe you me, I have to thank you very much for the support that you are throwing around Babu Dokotela. I want nothing, but I have to thank you and thank you and thank you and thank you very much. This is Babu Dokotela. Babu says Babu Jabulele umfana umhle jakhe lemzolo amancinisa ngesolo futhi ngixolise. Sibonge nalaba aba crop cutting amavideo kaBabu Dokotela. Since I went to India, I met one of those guys, and then I met like two. Yes, I met two. One in Johannesburg, one in KZN, and I literally gave them a job. They will be warranty them something every month. It will do something for them. Every month it will do something for them because they're just crop cutting my videos and then telling people my story, and in a good way, not in a bad way. But now, and I've got a topic today. Today I've got a topic that says prostate augmentation, prostate enlargement. Ngivula isikole sokufundisa abantu ababeshaya uthisha ngamaphepha bethi ababasabi. You got a prostate. My goodness, this is Babu Dokotela. Sizongitshela something when I'm sengiqede lana. Hey, Abu, another doctor from Nigeria. And then he was live on his social media platform, and then people, they ask about prostate, whether does he know anything about prostate, and thereafter he exploded as if he's carrying a lot of degrees above medicine or natural medicine, and he said he knows prostate is whereby a woman has a problem in his. I just ceased. A woman with prostate. Yeah. No, we're not talking about Adam and Steve here. I'm talking about Adam and woman. Yeah, but this is it. And when we got Abelaphi Bendabuko that can't even diagnose somebody with prostate, they will tell you that your wife has a problem with prostate. The woman does not have a prostate. It does not have a prostate. Please, people, try to come to your senses. Bakithi, this is Babu Dokotela. Babu says Babu Jabulele umfana omhle jakhe lomzolo amancinisa ngesolo futhi ngixolise. Kunomunye umelaphi wendabuko ose Nigeria. Udumile nje ugcwele la ku social media. Is throwing out amagama amakhulu. Ayikho into angayenzi ngaphandle kokwehlisa uNkulunkulu. Ayikho into angayenzi, but we learn something ukuthi mebembuza abantu ku social media wakho ukuthi kumuntu one prostate yini omsiza ngayo. Washo ke into eziningi ukuthi yabona labafundisi base Nigeria babaze inyanga bathi abaka spirituality nje bamixile udode loyo. Okay, fine. Lo dokotela lona angifuni usho igama lakhe ngoba uzohlambalazeka. Lo dokotela lona wathi uyayazi prostate isuke kumuntu wesifazane isuke nenkinga esinyeni. Umuntu wesifazane akanayo prostate. Simple as that. Angazi lento ngizoyichaza kanjani. Even senza blood test okuchecka ukuthi prostate yakho ayivuvukele yini. Asikwazi ukuyichecka komuntu wesifazane because we cannot put PSA CA. Must check. Umuntu wesifazane sithi CA125 sisuke CA153 sisuke lo test omabi CA125 CA153 awukwazi ukuyenza endodeni because umuntu wesifazane izinto lezo ozicheck up kumuntu wesifazane engisho bakithi akesi lobuhlathi sikukhona eminyangeni angibazi bizwa ngani angibazi bakithi angikho ke lapho. This is Babu Dokotela. Babu says Babu Jabulele umfana omhle jakhe hlelo umzolo amancinisa ngesolo futhi ngixolise. Kunento engifuna ukuthi ke siyibhekisise that is literally shrinking our people because of knowledge abanayo. Lento izoqhubeka iwulimaza umphakathi, izoqhubeka ibagulisa abantu, izoqhubeka ibabulala abantu. Kwi population ka 65 million eSouth Africa, we got 63.8% kuphela abantu aba clinically diagnosed ukuthi banoshukela. We got vast number of people aba pre-diabetic
carrying symptoms of diabetic, but they don't want to be known, they don't want to be tested, they don't want to be treated as well. Labo bantu labo sesifike esigabeni sokuthi manje ake sikhulume indaba yabo ukuthi angeke sifelwe abantu. Unazo impawu zashukela ufuna uthethe ushukela kodwa uyafuna ukwelashwa, but kunalento ibias onayo, yabo, kunalento ibias onayo whereby you are so much ignorant in a sense that you don't even recognize umuntu okusizayo, uhlukanise into azokusiza ngayo nenkolo akuyona. Awu understand ukuthi ngithini kwena. Ngizwe kahle ngakuphinde kutshela. Hlukanisa into ezokusiza uphinde uhlukanise inkolo yomuntu. La ngizwe ukuthi ngithini. Udriver webhasi ufake iziphandla nentambo esinqeni. Udriver webhasi kade enza iladi ngeweekend wenabazalwane. Ngomsombuluko uthatha wena ukusawena emsebenzini, uthatha umuntu ongasindisiwe ukusemsebenzini. Uma usemsebenzini usudlula e-supermarket ethizeni amagama abovu, usuthenga ukudla, lokudla kubhale ukuthi halal. Ukudla kupreserve ukuthi akwakubona abantu abasindisiwe. Lokudla nje kwakuhalali ukusho ukuthi umuntu okwenzile akasindisiwe. Kodwa uba comfortable lapho. Lento islimazileke thina abantu abamnyama kakhulu ngoba namhlanje sinabantu abaqashula imilenze abasindisiwe. Abanqunye imilenze abasindisiwe. Bebe kuthiwa kodwa basindisiwe abakwazi ukulashwa umuntu ongasindisiwe. Lento ignorant izosilimaza kakhulu abantu bakithi because izinto ekulashwa ngazo izifo ezicommon and non-common izinto wena ozeqa endleleni every day. Some of those things we are using for cooking. Yazi lapha ngami khonani. Ngizoyisho nje lento lena. There is something that you did because uyindoda umZulu. It happened that ingane yakho yakhulelwa, wayishaya, wayixosha. Yafika komfana, bayixosha bathi abakipitisi la ekhaya ingane ayibuyele kubo. Baba ngasho ukuthi ayivule imilenze. Ingane yakho ihamba ihlala, ingane eyizala isingaphilanga yashona. Namhlanje ngabo nomzukulu. I have a grandchild. This is what I've got for Father's Day on a Sunday. This is what I've got. And then she quickly uqhamuka sethi kumina happy Valentine Day baba ngathi no sisi akuyona iValentine Father's Day. Oh Valentine uthatha iphepha same time wathi let me do colorful for you. Didn't know ukuthi le ngane ukufundisa ngane ikwenza belungu. And then ungudwebele lento lena. Ungudwebele lento lena showing that if ungenayo umzukulu we determine your age. You are not old enough. We are matured enough. Because there's always somebody who is old but not matured, but you are matured enough because we don't have umzukulu as yet. Bengifuna ukutshengisa uzojabula na ukuthi ke ubaba ubatshengisele abantu ukuthi I have drawn something for ubaba. This was my Father's Day. Father's Day I was doing happy things. Reading, getting drawn, receiving gifts. Wow, receiving gifts. Don't want to talk about that. Yeah, bakithi ngifuna ke siyikhulume lento. Izosikhubaza kakhulu ukuthi ngempela like mina ngiyinyanga full blown radical food extreme. Mina angiyona lenyanga lena ngathini a complementary kwa natural medicine whereby I'm begging because both religions I don't trust either Islam or either Christianity because those are the things that came to colonize our mindset. Both religions are just colonized. They were brought here in Africa just to colonize our mindsets. Sikhohle ukufunda, siba lokuhlala emasontweni, sihlala emamosque, senze lento esiyenzayo, sihamba ama-shrine. Kunomunye bengisebenzela la. Uhamba ama-shrine udla ijelebi and shave. One day ngitshela ukuthi what is a shrine? What is in there in a shrine? We are not talking about that. Engisho ukuthi bakithi awungabulawa into engenamsebenzi. Awungabulawa into engenamsebenzi. Njengoba ngivule ngeinyanga, I have opened up a place where I help people. I don't heal. People. I help people with natural medicines. I don't prescribe drugs. Angibhali incwadi ukuthi kade uza kudokotela. Lapha ngivule nje kwababa udokotela wellness place. That's all period. Kodwa ngitargetha ukuthi into engiphatha kabi angizoluswela ukulapha abantu ngoba besindisiwe. Bethi abazokulashwa inyanga bona. Kodwa exactly i-testic labayidlayo iphuma eFar East. IFar East it is 13% Christianity. 13% Christianity eFar East.
kunamazwe Far East 0% Christianity okuyicala kuba umKristu, you literally get arrested. Yabo, engisho ukuthi ila sithola khona irice, leli rice edliwa abasindiswa namhlanje. Angeke kodwa singawuswazi balapha. Sinabantu lana esineshow namhlanje ukuthi umelumi aphula kusale igazi, that is laryngitis. That is laryngitis. Ayikho into ongayisho ngalo laryngitis. Ukulapha le nto ayidingi into ukuthi kunomuntu njengamanje okufuza ngabe uyovuselela ilicense yakhe, amehlo anenkinga. Ubhayiza manje ufuna udokotela bamehlo beyibuko. Kanti umuthi okulapha amehlo into oyisebenzisa zonke izinsuku. I can even tell you now. Into oyisebenzisa zonke izinsuku uzuyithatha uyilahle because uthi uyidingi. Usukudlila okuphakathi usiyakulahla lokho. You don't know ukuthi ulahla lento wena ezokusiza. Ulahla into ezokusiza. Namhlanje ngifuna ukuthi ngeke ngikhulume ngeDNP. DNP abantu abasindisiwe ibabambe kakhulu. iDNP diabetic neuropathy. It whereby uma usuyolala ebusuku. Kufundisile lokho kuma video adlula. Uma usuyolala ebusuku sangathi icathulo ngazilahla kude. Thereafter ngoba manje usindisiwe ngeke ukwazi ukuza kuba udokotela 10 floor 1001. Ngifike ngikulaphe lento lena ngikudedela. Do you know ukuthi literally mengizokulapha mina leyo nto I can't hide the ingredients. Into yokuqala engiyisebenzisayo ngisebenzisa ubeetroot. That's number 1. Ngisebenzisa ubeetroot. Ngisebenzisa izikipa officinal. Kwavuka isikole ke manje kuzokwenza kanjani? Ngena ku-Google ngani ubheke ukuthi yini izikipa officinal, ujinja. Wawushaya itoyi la ngo85. Uthi umfuni ushenge. Kunjani ke manje? Ushenge ufile wena wazi lutho. Wazi lutho wena. Kwafuma sesimxenge ngo86 wasiyeka isikole. Wathi kufika comrade eMlazi washiya phansi isikole. Kunjani ke namhlanje? Hlela inyanga la igibisela ukoti nobizayo yajejela ishani nesiphezulu. Kubuka kanje ukuthi uyisinayi ke manje. Bakithi uthatha uginger, uthatha ubeetroot, uthatha ama cloves, ukuprepare lento lena. Uprepare lento lena uwazi ukusiza umuntu onenkinga ye-circulation egazi lifike ezansi because of ushukela igazi lakhe so lingasafuna ukufika ezansi and thereafter ugcine ene burning sensation enobuhlungu benyawo obushisayo ugcina kuqhumile kuphuma isilonda lapha esincane koyabe kesuka kube nesilonda esiwubhibhana mase kuthiwa vese ushukela udala isilonda into edala isilonda ubudedengu bakho ngoba kunezinto esikutshela lezi zinto zikhona singakwazi ukusiza ngazo because when usindisiwe you rather die ukuthi ngoba phela lento thina sekulapha ngayo yilento kade uyidla ku-breakfast. Lento sekuthithina sizokulapha ngayo into wena kade uyidla ku-breakfast yakho namhlanje siyi-converted into natural medicine. Uyazi I understand i-calcium amaphilisi lawa aphuza i-calcium. Yabona nje kade udla wenza amaqanda ekuseni breakfast. Lento ilahlile kwakhiwa ngayo calcium, igobolondo lamaqanda kwakhiwa ngale calcium. Akufakwa lutho. They don't add anything. Mekwakhiwa nje iloko i-calcium. I-calcium ekuthiwa nje pure calcium 1000 mg kusuke kuyi-concentration leyo. Kodwa nje i-raw material lapha amagobolondo amaqanda. We cannot be sitting here educating people about natural medicine because kwangane esikoleni zifundela into engenamsebenzi kanti kwa-herbology ku-empty. Kwa-herbology ku-empty ingane zifundela utho lapha because kuthiwa kufunda ubunyanga. Umnyanga kanjani abantu begula? Kodwa mina ubunyanga. Lana ngikhuluma ngento mina elula ngendlela eyisimanga but ngenxa ukuthi wena unale nkolo owayithatha. Unale nkolo yasekuphakameni uthi wena angizothinta umuthi bakudokotela ngoba siya kuJuly but the problem is ufike kube ne-BP ephezulu. I just requested you ukuthi uyokwenza i-full lab program. Angikuchazele i-full lab program. Uma umuntu wakini efike kuba udokotela ne-BP engisolisayo engisabisayo ethi kodwa akayikho diabetic. I-number 1 into engizoyenza mina ngizomenza into esibiza ukuthi lipogram, full lipogram by Lancet. Glucose fasting, insulin resistant fasting.
Lezo zinto sizobuya mina zikhulume nami amaqiniso ngoba wena unako ungazisho izinto ngoba phela usaba lo muntu ohamba naye. Nalo muntu owudledle eduze kwakho njalo uma ungena edokotela ungena nawe uma uyolanda imithi ungena. No, yabona nje uma uhamba na umuze sinendawo thina yokuhlalisa abantu abalinde ukuzongena kubabudokotela. Sinendawo yokuhlalisa abantu abalinda abantu abasangene kubabudokotela. Sinendawo la othatha khona sine privacy NANL kodwa kunomuntu ongafuni ukusuka kuwena. Manje wena ugcina usho izinto ezirong. Ugcina usho izinto ezirong. Ngalondlela lento kuzofuze siyikhulume siyifundise futhi ukuthi ngempela enye into futhi esesikhubazeke kakhulu ulwazi olufishane ebunyangeni ngokwama virus. Qale phansi, this is baba udokotela. Ulwazi olufishane ebunyangeni ngokwama virus. Sine virus esibiza ukuthi ipapilloma virus, angiqale phansi. Sine virus ekuthiwa ipapilloma virus. Kodwa iqala kuphi? Iqala ku H. Human papilloma virus. Ngiyayilungisa ke lento. Le virus ihlukene ka-52. Ama-strains akhona ahlukene kawu-52. Type 1 up to type 52. Lama virus amila everybody has that virus emzimbeni. I repeat, wonke umuntu unayo leya virus because of your strong immune system. Leya virus ayikwazi ukuthi ispread, but the more ukhula, Morgan Freeman kade multimillionaire, but ube nensumpe yonke indawo because immune system yakhe bisivese isiyehla ibisiyehla ngalo the more ukhula the more qala sekuphuma insumpe. That is a papilloma virus, but leya papilloma virus, excuse me about the language, I have to use this language. Ziyakwazi ukuthi zimile endaweni yokutoilet, you understand, a nice area. Yinsumpe leziyana ziyayihlumela, yabusena ngena umhlume, ziyayihlumela zona endaweni yokutoilet, ziyayihlumela zona ngaphambili futhi esithweni sakho somzimba umuntu wesilisa noma wesifazane. Yinsumpe leziyana. Manje kuba khona ke abantu abafikayo ekwelapheni, yabo, umuntu nje akade eyishayelela amabhasi, eyishayelela ama-truck, kwathatha isinqumo ukuthi manje usepheka imbiza. Angeke ngikhulume le mbiza ekasana ngabona imbiza phambi kwami. Engiphuza lento lena. Uyazi ukuthi yini le? Mangitshela lento ngiqhanyela into eyisimanga ukuthi babudokotela uthanda ngiqhanyela uzana ushawu 1 phumela eminyango ufike udedelele ebhakedeni ushawu for masibamze ebhakedeni ngalento le. Lento le number 1 ibhodlela le plastic. Mayifuna ukutshela nala ukuthi ibhodlela wazi ngibhodlela. Asimoshe isikhathi. Ibhodlela le plastic livaliwe angithi lilungile kuyeke lokho. Amanzi lawo engiwafakela. Just water. Ngathatha ulamula ngawubhutshuzela phakathi yaqala egqilaza. Yabo? Kodwa awubi nje ngifake ulamula la into engange teaspoon la 5 ml. Ibhodlela lu 500 ml. Ngafake ke ulamula o5 ml futhi teaspoon. Ispoon esigcwele su10 ml ufuna ngifundise nalonto. Ngase ngafaka cinnamon la. Ngase ngathatha inhlamvu kakwatapheya. Ngayigaya, ngayomisa. Ngase ngayifaka la phakathi. Angiyibelisanga lento le. Ngase ngayifaka la phakathi. What I did, ifaka la phakathi lento ithi imizika la ngiyiphuze ngithi. Lento iphuzwa umuntu wesilisa kuphela onalezizathu. Osemneminyaka engaphezulu kwa40 ukwenza iprostate yakhe ingavuvukali. Lento iphuzwa umuntu othi mina babudokotela angisemuhle naseyiboni ngiyishintsha njalo. Lento icleaner amehlo. It clears your eyesight. Lento le. Lento iimprove ubunjalo bakho umuntu wesilisa. Lento isetshenziswa kakhulu abantu besifazane mebezama ukubulala ama-fibroids. Engafuni nje ukuba nama-fibroids umuntu wesifazane sokuzophuza lento. Engafuni nje ukuthi azofaka ibuku umuntu wesifazane uphuza lento le. Umuntu wesifazane othi nje akafuni nje ukwakhelwa i-cancer esibelethweni uphuza lento le. Lento ke angiyiphuzeli mina ngiyiphuzela ukuthi because my age allows ukuthi prostate yami isengabe iphazamisekile, but this thing it able to protect the prostate from infections or from augmented, but ilento leni ngenxa ukuthi ke wena ke ukholwa kule nkolo kuyona
Futhi ngizocela nje ukuthi ngeke ngibe nepresentation ebuhleni ngeke ngikhulume lento ukuthi besicela ukuzwa ukuthi inkosi yini ethe abantu abagcwale emathuneni ngenxa ukuthi bona abafundisi balapha ngoba ba amaNazaretha. Ngiyafuna nje ukuthi uphela nje umhlangano ngikhuphe ngebuhleni ngohlala phansi nenkosi ke nabafundisi bangichazela ukuthi kuyiyona neshilo ngoba ngempela into eyiningi esesizibonile sinento esibiza ukuthi okra ngifundise yonke into mina ngivula ngeke ngiloko ngathana ngiye kwa YouTube ngeke ngiloko iokra it OCRA okra clove bhala clove manje cinnamon yabhala lezi zinto lezi zilula thatha lezi zinto zontathu lezi zinto lezi zilula uma uyayiconcentrate kune strength ofuna uzireach uconcentrate le product engikunika yona iclove certain grammage eclove mase kuzothi iokra certain kgs ngoba ikalwa ngama kgs iokra iconcentrate lento ilapha umnyumba completely ngoba lento ukuthi wena uzojabula uqede kodwa ube wazi ukuthi isibeletho sakho asikaze sikuwinisa ilotho wena njengendoda awukazi ushaya isicoco ubuye nendebe uyajabula ukuthi iKaizer ithathile indebe but wena awukazi uthathe ndawo indebe nanamanje uphamisa indebe zabantu okusho ukuthi uthuma ingane zabantu uzohleze uzithuma ke ngoba ubanjwe ile nkolo ukuthi usonto eZCC ngoba manje usonto eZCC uzohleze uzithuma ke ngoba mina deliberately ngifuna ukulapha abantu regardless of their religion and creed and belief system ngoba ungabi nengane believe me akuyonto okudlala yabona singenza noma yini esijabulisayo singawina ukuthi ifinal izoba kuphi sidlala sijabule sonke kodwa wena okwakho ukujabula kuba reversed ngoba abantu mebe straight bebegoduka into emefika nje angayiboni iremote emotweni yakhe angayiboni ukuthi kuphi iwele kuphi ufonele endlini utshela izingane zingivulele when you cannot say that you are that you cannot say abazali bonke bayabizwa bebizelwa imhlangano esikoleni wena kusoze kwenzeka lokho kuwena sinama forms esiwagcwalisayo mase kuthiwa how many kids have you got wena ukwazi ukuphendula lo mbuzo because we are prepared to say please skip that because you can't say unayo nginento mina engakusiza ukuthi umthole umntwana because of inkolo kuyona uthi usechibini usazothatha amabhava u7 uze uthi amabhava avuma yini ukuthi uze kuba udokotela kodwa still ingane onayo lento lena yokunyumba sekufuna siyiveze ukuthi to other people indlela abantshontsha ngayo inkomo emzini yabantu umuntu apretend as if capable kanti uyazi ukuthi akazomthola umntwana sinento esithi sokunika yona sithi hamba uziconcentrate ngoba mina lokhu ukufica sekuconcentrated completely sekusunikwe nesikali sakhona yonke into sikwenza ama test kune test esiyenzayo umuntu mangabathola abantwana siyazi ukuthi sikunika lento kodwa wena ingane yazithola ke nje zona yabo thereafter sinama test ke siwenza kubantu mebefika indoda siyayenza ufazi siyayenza ke depend ukuthi umuphi umuntu oyisuspect kubona kodwa engisho ukuthi sinezinto cabanga lento engiyibalayo mina izinto zidla zonke insuku kanti same things njoba nje uthi wena usechibini nje ukwazi ukunisebenzisa ichibi la ekhaya umuthi awuphuzo kodwa namhlanje lento kade uyipheka lento obuyipheka ukuba ubukwazi ukuconcentrate umkakho bezothola ingane ngayo kodwa still nanamanje abantwana abanabo lento kuzofuze sizikhulume singekho singabi emotional ngoba uba emotional kwethu kuzohlupha mase kwenza ukuthi ezinto singakwazi ukuzenza kahle sinabantu njengamanje abahlukunyezwa ichemo and radiation I repeat sinabantu njengamanje amalungu omndeni ethu ahlukunyezwa ichemo and radiation badly kambi labo bantu labo uwodwa umuthi abawudingayo i-concentration yonwele Sutherland i-concentration right yeshongwe good concentration yakhona ibe right lo muntu loyo umlapha icancer umi ngenyawo mina abantu becancer baphathi 1500
mina nginayo mortality mengilapha umuntu icancer mina 1500 akunayo mortality madoda ngeke apha ngisene ngiphuza umuthi wami lona ngisize la iphatha ngomuthi ngiphuzela umuthi wami nginyazela ipipi ngikhohlwe into eziningi hayi uba uphethe ukudla kwami lapha manje uyakushandisa ingandi angakwelokishi phela ngibhekile lethe ukudla kwami lana uzodlala uapple lana bakithi yabona uma uyinyanga unabantu abakusizayo hayi ngeke ngiwadla ama-toilet paper what's up ama-toilet paper no Ubethe kanje wethu. uthe ngathi ngiye kanje yini kuwona Nami ngiyabuza ukuthi ama-toilet paper. Uthi hayi yena wabize. hayi ngilengana inalo iqiniso lengane yini yona le lethelana hayi lengana inalo iqiniso oh okay this is nice bakudotela uhlangathandazake bangenza inyoni yana uNkulunkulu uyathandaza namthanga umgcwalo futhi wesemini bakithi this is babu doctor bawusiza bawujabulile icancer iyabahlukumeza abantu kakhulu then into ehlukumeza kakhulu abantu ichemo ngiyaziqhenya mengithi anginayo mortality ngoba umuntu wecancer I need to know istage sakhe yazi lento sizoyikhuluma nje siyithathe kancane njengezinyanga ngiyacela zinyanga zami nani ngezwe kuthiwa niyakwazi ukuyilapha icancer mina ke angikwazi ukuyilapha ngalithinta ngegazi lakho mina ngikholelwa kakhulu emagazini I strongly believe ukuthi kufuze ukuthi bengizokulapha icancer into engiyifuna ukuyithola kuwena iESR iESR yakho kufuna angeke ngilokufundisa iESR yakho ufuna idrop izifike ku2 uzosinda ke wecancer ngifuna ngiwaphushe ama-platelet lakho azafike ku150,000 uma engaphansi kwaloko ngiwaphusha azafike ku450,000 funa ngineutralize ama-white blood cells akho your basophils are number 1 cause ukuthi wena ushone your monocytes are number 1 cause ukuthi icancer ingalapheki kuwena manje uma uzoba inyanga lezo zinto ungabe academia ngazo uzoba nenkinga bazoqhubeka bashona abantu ukuthi abashonele egcekeni kuwena because awukho capable ukuthi uzithole lezi zinto ukuthi zithini yabo hematocrit yomuntu ufuna uyazi kahle ukuthi ithini njengamanje iflag lingahlezi lokhu hayi lo muntu ngeke uzumlaphe asikhulumeni iqiniso njengezinyanga abelapha bendabuko asikuvumela ukuthi we have never been at school but we cannot use this as an excuse ukuthi sibuka abantu befa ngoba sithi asifuna ukuthi siz enlighten ngolwazi yabo lo into lena ukuthi imatrix yakho akumuntu awuyazi unenkinga uzomlapha kanjani lo muntu icancer vese iEGFR yakhe awazi uyicheck uyathola ukuthi iEGFR yakhe uyicheckile icreatinine yakhe awuyazi ukuthi ithini iyafika icreatinine 850 iEGFR yakhe iyafika ithi 10 uthi umthembisa uzosinda lo muntu umbheka bani wena ngokwakho ke nje lokishi nje uzosinda lo muntu ngeke azasinde lo muntu because udayiso wena asikwenzeni konke lokho kodwa asibe enlightened ngalezi zinto lento siyazidinga ukuthi sizazi lezi zinto siyazidinga ukuthi sizazi full LFT test ufuna uyenze kumuntu full UNE umuntu ufuna uyenze full FBC ufuna uyenze zonke lezi zinto zenze kulo muntu so that uzokwazi ukuthi wenze njani yilento abakutshela ne stage uzoyikhahlela ngonyawo vese ngizokulapha ke mina le cancer yakho ngo1500 ngikudedele futhi uhambe asingeneke kwi prostate iprostate amadoda amaningi awayazi ukuthi kuphi yabo amadoda amaningi awayazi ukuthi kuphi and awazi ukuthi yenzani futhi lapha yana asikiyeke ukuthi kuphi ngoba uyazi awuyazi ukuthi yenzani but into ozwa ngayo ukuthi isijampile uzwa ngomchamo ukuthi uphume kabuhlungu ube kodwa ungabhajiwe because it is capable of blocking umchamo uzwa ngokuthi futhi uma uphuza amanzi manje uphiswa manje ukuchama ibladder yakho isuke isisquashed you understand because of augmentation ye prostate iprostate ke angikaze ngokwekwami ukulapha ngiqala ukulapha abantu mina ngo1996
angikaze ngimlaphe umfana onenkinga ye-prostate. Angikaze nje ngimlaphe. Njengoba angifuni ukuthi abadokotela ubaqwa kanje ukuthi uphetha amaqiniso angempela ziyakubamba intambo zolwembu manje. Angikaze ngimlaphe umfana e-prostate. Mina abantu abafika kumina they all above 50. Engisho ukuthi i-prostate ayivuvukali enganeni. Ngizama ukuvezela lokho. Umfana nje akabe nenkinga ye-prostate but abantu abadala labanenkinga ye-prostate. Engisho ukuthi njengamanje ikhehla lakho sezela faka ipipe etotolozini. Njengamanje kunabantu abangazi noma liyaphuna liyashona ngoba ekachama mewuchama ufuna ameza lokabize bonke umakhelwane. The pain elaphayana cannot bear it. It's so intense. That is why nathi sizinyanga funa singa commercialize ukulapha abantu prostate. Asibe highly effective. Sibe nalento ekuthiwa i-tier 1 training when it comes to ukulapha komuntu prostate because ufuna wenze sure ukuthi lo muntu prostate yakhe it will never augment again. Ngalo ndlela ke ukulashwa kwe-prostate okuhle, I repeat, ukulashwa kwe-prostate okuhle ukuthola kubadokotela. Ngikulaphe i-prostate ungaphinde ube nalento oyicabanga. This is babu dokotela babu sesibojabula ufana umhleje yakhe ehluma uzolo amancinisa ngesolo futhi ngixolisa inansi nabo uzongithola kuyona it 0824591816. Okuyini okunye sokukhuluma uma uze kubabu dokotela angikhuluma la kwababu dokotela sivula ngo7:30 sivale ngo3 umuntu uze ngokugula lokho esikhuluma ngakho sikulaphe lo muntu 7:30 sivala ngo3 konke nokunye umgqibelo sivala ngo1 ngeza ukuthi uma ufika wazi ukuthi uzofika usizakala but try to be on time. This is babu dokotela babu sesibojabula uma ufika ngo3 sekuvaliwe hamba uye 19 floor ufika ubatshela bengizela e10 ngifika sekuvaliwe kuzosuka umsebenzi ezansi afika kuvulele futhi usizakala futhi ngendlela right umusa futhi uyakwazi ukugoduka. Siyathobeka. Goodbye.